Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje awulike ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphe i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Kule video yamanje ngizodlulisa-ke nje indaba-ke ezimnandi kubalandeli be-Orlando Pirates, ikakhulukazi kubalandeli abakwaZulu Natal, abalandeli abaseduze neTheku. Umdlalo we-Nedbank Cup kwi-round of 32 i-Orlando Pirates ke izobhekana neTshakuma okuyi-TTM kuwona-ke umdlalo we-Nedbank Cup kwi-round of 32. Kubikwa ukuthi-ke lo mdlalo uzodlalela eMoses Mabhida Stadium, okusho ukuthi-ke abalandeli aba-around Durban impela basemathubeni ukuthi-ke bafinyelele khona-ke eMabhida bekwazi ukuthi-ke beyoyibonela lo mdlalo live. I-Orlando Pirates ke isibhekene ne-TTM kuyona-ke i-Nedbank Cup. Iyona update engiyiphethe-ke njengamanje. Like ivideo, usubscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe asihlangabezana kwivideo elandelayo. Nisale kahle.